mawuhlangene naye uJesu. Hallelujah. Mawuhlangene naye yena wahlangana noJesu engaxutshiwe nalutho. Elithi iBhayibheli zithi nje basimbona. Hallelujah. Asikaze si-experience blessing. Asikaze si-experience miracle. Asikaze uhleli nje uNkulunkulu masithi siyabuya sithi akasafani nale ndlela kade sibonile. Thina siyasibona izinto zenzeka phambi kwethu. Hallelujah. Babeshwela abafundisi bathi babe baphila abantu bebenzana. Babeshwela abanye bathi abanye bavuka mshekufeni. Hallelujah. Sisibonile thina isimangaliso. Sinerizini yokuthi uNkulunkulu ugcwele. Sesizathu thina sokumbabaza uNkulunkulu ngoba sisibonile isimanga sakhe. Hallelujah. Amen. Kodwa kunengelosi esimbabaza ehleli. Simbabaze nje uNkulunkulu. Sisho ehlukile wena uNkulunkulu. Sithi awufaniswa nalutho. Sibona bonke othixo akekho njengawe. Thina siphilisile ekuguleni. Saphila babumkhathwa saphila. Hallelujah. Hallelujah. Sithwalile thina wasinikeza isinkwa mihla namalanga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thina usihlangulile emoyeni eyayisho usiqeda uma sikhula ukube namhlanje ungabuke emuva ungamangala. uNkulunkulu into akwenzele yona. Sesizathu thina sokuthi ugcwele uNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa ukwazi lokho ukwenza mawuhlangene noNkulunkulu ungahlangananga nendaba zesonto. Ungahlangananga nendaba zebala. Mawuhlangane naye nje uthi nje wena uNkulunkulu. uNkulunkulu oyehlukile ongafaniswa nalutho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Ngilethe nje lo myalezo. Bandla lasekhaya. Ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu ongahluleki. Usho nje asasho njalo amaHubo 95 kuverse 3 athi uNkulunkulu wethu uNkulunkulu uyinkosi emini. Hallelujah. uNkulunkulu ongaphezu koNkulunkulu bonke. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kunezinto ke elithi iBhayibheli ziyohluleka ukwenzeka uma iBhayibheli lireferensa ezintweni eziningi ezadalwa uNkulunkulu. Lithi abafundi noma abapostoli babekwazi ukwenza ukuthi uJesu welanga bayahamba nabafundi bakhe efithi isihlahla singenalutho kodwa sithembisa wasiqalekisa wathi akuyophuma lutho kulesi sihlahla. Hallelujah. Ngempela kwenzeka lokho. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wayehamba nabo abafundi ebese bakhotha lithi bamuzwa esiqalekisa. Hallelujah. Amen. Uma sebemzwile uJesu ngakusasa bazodlula kusona lesihlahla. Sebeyamangala ukuthi sasesibuna sabuna ngisho ebhandeni. Kodwa izolo besishilo phambi kwabo bezwa. Amen. Hallelujah. Amen. Sabuna isihlahla esiqalekisile. Ko eBhayibhelini bese kuba nequotation ethi kukhona abashunyayelwa ukubona izwi leli elabuna isihlahla. Leli elabisa ilanga. Leli elethi imangaliso olwandle ladaphakathi. Washunyayelwa lona lelo lizwi. Kodwa laziwa ngabantu abangalikholwanga. Nangabasebenzela. Hallelujah. Amen. Lithi mina mawuhlangene noJesu angeke ufane. Hallelujah. Uzongafani ushintshe ukwenza ushintshe ukuhamba. Hallelujah.
Uzongafani ukukholwa lakho ngeke lisafana naseqaleni. Hallelujah. Amen. Now, kunevesi eBhayibhelini elithi abantu abakholelwa esima uthi uJesu ubona uma ningalikholwa ke lelizwi engikushumayela kulini okungenani kholwani imangaliso elibonile ngiyenza. Hallelujah. Hallelujah. Uthi okungenani kholwani ile mangaliso elibonile ngiyenza bese niyalikholwa lelizwi kodwa okusho ukuthi kahle kahle imangaliso bazalwane akuyona indlela yokukholwa. Imangaliso okungenani. Hallelujah. Imangaliso at least. Yabona bese kuthiwa at least sale sewubamba ke lana. Sale sewubamba na at least ngoba lokho sakuthola sale sewubamba imangaliso akuyona iform yokukholwa. Lama bantu bobone gwele nje kangaka balandela imangaliso. Kodwa eBhayibhelini imangaliso at least nanoma sale ukholwa iloko ongibone ngikwenza ngoba lelizwi alikho enough kuwena ukuthi ukholwe. Hallelujah. Hallelujah. Sifuna abazalwane abazokholwa ingekho imangaliso balikholwe lelizwi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngizosho nje lokho bazalwane. Langa phambili ukuthi awukwazi ukubeka ufane sewuhlangene nalo Jesu. Awukwazi uthi wesifazane wasebhulile iminyaka esethithile umphethe